Kulungile phela uma ungafuni ukuqeda. Ungahamba uyophumula. Good night. Good night baba. Washesha bo. Ngiyaxolisa ukuthi ngi Kulungile Minenhle. Nilale kahle. Ngiyaxolisa mama. Unenhliziyo enhle. Lokhu kwenza kube nzima kakhulu. Minenhle, kumele sikhulume. Ngikhathele. Sihleli lapha etafuleni ungibiza ngobaba. Ubaba wami nje. Angisho kanjalo, ayo kwamanje. Ngikubize ngani? Kulungile ungangibiza ngobaba kodwa uqaphele. Ngiqaphela kanjani kubaba wami? Ndodakazi yami, serious. Uzanele njengamanje. Uqalile uneyinsolo. Mhlampe ngoba zikhona izimpendulo. Ungaqali. Uthe angijabuli. Ngazama. Uthe angikubize ngobaba. Ngikwenzile lokho. Namanje kuse wrong. Ngiyazi. Cha, awazi. Okay. Minenhle, okwamanje ngicela ukuthi sigxile kule story esasixoxa nawe. Usungenile la ekhaya, ungakumoshi lokho. Sithando sami, bengikade ngibheka uMinenhle ukuthi konke kuhamba kahle yini, khona yena akudingayo. Kukhona okudingayo baby? Cha. Ulale kahle. Sithando sami, ngicela sihambe siyolala. Sawubona mama. Good morning. Sawubona. Sawubona ntombazane yami. Buka ngikuphatheleni. Bengingazi ukuthi ujwayele ukudlani ekuseni, so I decided to make a little bit of everything. Ngiyabonga. Cha, ungangibongisi ngazathi phela nguthisha la endlini. Nawe kukini la. Ulalile? Kancane. New room? Yebo. Abantu abasha. Yebo. Ngiyazi ukuthi ku-strange lokho. Kodwa angifuni ukupretenda sengazathi ngiyazi ukuthi uzizwa kanjani. Kodwa kunento okumele uyazi. Angifuni ukupretenda sengazathi ujabule. If awujabule, ungajabuli. If ukwatile, ukwate. Kanti-ke if ufuna ukuyithulela, uthule. Angeke ngize ngikuxoshe. Ngoba ngiyazi ukuthi imizwa yakho inzima. Okay. Kodwa kumele udle. Yazi, kade ngilifisa leli langa lokuthi nami ngelinye ilanga ngike ngenzele umuntu isidlo sasekuseni ofana njengawe. Umuntu ofana njengami. Yeah, ingane yami. Oh, ngiyaxolisa. Is it too soon for me to say that? Kulungile. Hayi ke, ithi ngikushiye ngikunikeze ispace sakho. And Minenhle, Yebo. uphephile la endlini. Unenhliziyo enhle mama. Angazi ukuthi ngenzeni ngalokho. Omunye engimazi ngedwa. Eyi, ubukeka ejabulile. Sithando sami, ithi ngikenzele itiye ngikuphathele iy'ndaba ezimnandi kabi. Yini? Hey, ngeke uze ukholwe. Nazo. Danke. Yazi angeke uze ukholwe. Udlile. Kuhle lokho. Kodwa akaqedanga. Ah, sithando sami, ngakukhathazi lokho. Inkonyane isathuka isisinga. Emva kwey'nsukwana nje, uzojwayela. Ngiyacabanga ukuthi uyafuna ukungithemba. Kodwa kunento encane nje embambile. Efana nani? Ngingasho nje ngithi iy'nhlungu or ukusaba. Sithando sami, lo mntwana usedlule ey'ntweni ey'ningi. Walahlekelwa okuningi futhi. Kwesinye isikhathi ngizizwa sengazathi wena u-understand iy'nhlungu zakhe more than mina. Mhlawumbe ngoba phela ngihlangane naye kuqala. Hawu, ngosuku olulodwa nje sowazi into ezingaka ezakhe. Ezinye iy'ngane sithando sami ziqaqeka kalula ngokushesha. Hawu, engizama ukukusho-ke ngithi uMinenhle akaqhaqheki nje kalula. Ukucabanga kuze kweqe sithando sami. Kumele ngicabange kakhulu. Phela senguma wakhe manje. Mayelana nalokho, you are doing great job as a mother, sithando sami. Ngempela, Kunjalo nje. yazi bengicabanga la. Kungaba njani uma singaye e-mall mina naye? Ufuna ukwenza shopping? Yeah, maybe ngingamtholela iy'ngubo ezintsha, into zesikolo, ama-toiletries, ne-lunch futhi. Awuthi ukumnika iy'nsukwana la endlini. Kodwa wena sithando sami, Uhlezi uthi kimi ngimnikeze ispace. Ngiyaku-understanda lokho. Kodwa ispace asisho ukuthi phela kumele abe distance kimi. Ngizama ukusiza nje kwapha. Then ngisize ngibe ingxenye yempilo yakhe. Okay, kulungile. Ngahamba. Ngempela? Ngempela. Woza la. Kodwa-ke ungabe phela nawe usubuza imibuzo eminingi. Why usho kanjalo? Ungamphushi. Uma ngabe sekufika isikhathi uzoqala khuluma. Hawu sithando sami. Ngiyakwazi ukuthanda gentle. Awusangithembi? Ngiyakwazi. Ngaphambi kokuthi ngize ngibe late. Hey. Ngicela ukuhamba. Enjoy. Bye my love. Bye. Ngiyabonga ngokungithengela yonke into. Mina uma wami bekengajwayelanga ukungithengela izinto eziningi. Uma wakho? Oh, uqonda ukuthi giver yakho yase Children's Home? Yebo, omunye wabanakekeli. Bekanjani mhlawumbe? Ubani? I-caregiver yakho. Ube nenhliziyo enhle. Igama lakhe uyalikhumbula? Cha, angimkhumbuli. Kulungile. Minenhle, angifuni uzizwe sengazathi kumele ungifihlele kwakho okwandlula. Nanoma yiphi impilo bowuyiphila ngaphambili, ibalulekile. Futhi-ke angeke ngize ngiyisuse. Noma kungakuphatha kabi? Kona kuzongiphatha kabi. Kodwa amanga ayenza abantu baphile ey'nhlungwini bangazi ukuthi ngobani. Asingene emotweni. Sawubona sithando sami. Ukuphi? Sila emall siceda nje ukuyitholela ama-ice cream. Unjani mina? Hawu, uright. Yini ndaba? Khona kwenzekile? Cha, siyazibondela nje. Ungamphushi. Hawu, Sibusiso. Ngi-serious njalo. It's not like ukuthi ngizombuza imibuzo etheni. Ngiyazithandela nje yena. Hayi ke, kulungile. Sobonana uma sifika endlini. Ukwatile? Cha. Uzwakale kwatile nje. Ukuthi nje ukhathazeke kakhulu. Yebo, ukhathazekile. U-Anti uZanele u-impressed. Ngithi ingane iya. Baba. Hey princess. Sithando sami, ukuthi ngithengelele. Ungeba? Ukhethe kahle. Uyikhethele mina. Cha, ibanjwe uweqala. Ibukeke yinhle. Izomfanela. Kakhulu. Ha. Nana nginivume bo. Sibusiso noMinenhle. Ayi niyazwana bo. Cha. Match made in heaven. Manje nolimi. Uqonda ukuthini? No, bengisho nje ukuthi hayibo. Yayinhle into yey'ngane. Hayi cha, niyazwana. Hayi, kumele ukusho-ke kuzwakale kukuhle. Sibusiso. Cha, sithando sami. Nginomngane wakho nje. Phawulile. Unombono. Mhlambe Le mbono ingoba ilokhu ihamba hamba iyiveza. Okay, kwanele manje. Ngixolisa baba. Ngibona ngathi kuzomele ngithathe leshwapha. Ngibona indlela engifike ngayo. Hawu, ngani usuyahamba? Ngizokufonela baby girl. Oh, mina nje good night sweetheart. Good night, Auntie Zanele. Besingekho isidingo salokho nje. Sithando sami, umngani wakho uyathanda ukuthi njalo enze ingane izizwe inganethezekile. Uyenza wonke umuntu anganethezeki la endlini. Mina umtsheleni unkosikazi wami namhlanje. Lutho. Minenhle. Angimtshelanga lutho. Uzwakale engeyena nje ngikhuluma naye enkathini nelantshi. Ngathi khona okumxakile. Mhlampe ngoba akusiyisona isilimo. Minenhle. Ufuna uqaphele uma ngabe kukhona uZanele la, uyazi? Ubuza imibuzo ejwayelekile. Ayikho into ejwayelekile ngalowa muntu wesifazane. Khona lento ayihogelayo. Mhlampe ngoba uzolithola iqiniso. Ungangilinge. Ngixolise. Unenhliziyo enhle kumina. Ingakho-ke kungafanele simtshele. Ngobani? Ngoba uma ngabe simtshela, lokho kuzombulala nya. Usumphulile. Ukuthi manje akakakwazi lokho. Ucabanga ukuthi mina ngikwazi lokho? Ngakho-ke ngeke. Ngeke ngikwazi. Usho ukuthi angeke ukwazi ukumtshela. Yindaba lento ingaphandle? Eyami. Ngakutshela ngathi usifike lesi sithombe. Sisekamereni lami. Endlini yami. Oh, mina. Indlu yakho, unkosikazi wakho, imithetho yakho, amanga wakho. Lesala lesithombe. Cha. Unothando uzosibona. Mhlawumbe uzoyazi ukuthi benginomama. Hayibo, kwenzakalani? Ubani lo? Umngani wasekhala abantwana. Minenhle. Ubebalulekile kumina. Pho asikho isidingo sokuthi umfihle. Ngingambona? Hayi namhlanje ebusuku. Okay. Hayi namhlanje ebusuku. Sithando sami, asimeke akugcina okubalulekile kuyena. Mina noMinenhle sibe neminende namhlanje. Ngiyacabanga ukuthi ukhathele. Sithando sami, asamsolala. Usuku lokuqala esikolweni namhlanje? Yebo. Uthukile? Kancane. Kanti-ke kujwayelekile ukuthi nathi abantu abadala sithuke ngosuku lokuqala. She will be fine. Kodwa-ke akaqala abe inkomo edla yodwa. Ababheke abantu ngaphambi kokuthi abathembe. Kanti-ke angazitholana nabangani. Angishongo ukuthi angabatholi. Hawu, kodwa nawe wakenza sengazathi manje isikolo indawo yeyigameko. Bengisho nje. Mina thatha isikhathi sakho. Kanti-ke if kunomuntu ongakuphathi kahle esikolweni, ungitshele. Ngizofika mina lapho. Yeyi, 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 yeyi. Noma tshele mina. Noma sobabili. Okay. Okay. Ngikufakele okuninganyana ukudla. Ngoba ngiyazi ukuthi nina ontanga yenu niyathanda ukuzenza sengazathi nisuthi. Bese manifika la endlini niphephethe kwasani ifridge le yonke. Ngiyabonga. Hayi, kanti asikho isidingo sokuthi ungibonge njalo. Ngiyaxolisa. Asikho-ke nesidingo sokuthi uxolise. Umsebenzi? Yebo, sithandwa sami. Hhayi, uyawa-decline abo ama-calls omsebenzi kule y'nsuku. Ukuthi ngomndeni wami engiwuthandayo. Umndeni. Mase ngimsebenzini, ngicela ukudlula ngishiye mina enhle esikoleni. Hayi bo. Bengitshela ukuthi yimi ozomshiya esikoleni namhlanje. Wena? Ya mina. Ngoba phela ngithathe i-morning off emsebenzini. Ngingakwenza. Ngiyazi ukuthi ungakwenza. Kodwa nami ngiyafuna ukukwenza. Sithandwa sami, kodwa mina kulula esikoleni vele bangijwayele. Kanti-ke nami kumele bangazi. Kulungile. Ngempela. Hayi ke, ithi ngiyolanda ibhegi yami nekhiya zami zemoto. Minenhle. Uqaphele ukuthi uthini. Sesikoleni. Noma ikuphi. Usukulungela ukuhamba Minenhle? Yebo, ngikulungele. Hayi ke. Asam.